Tshena mfowethu, ngakutshela emehlweni kusukela kudala ukuthi mina anginalo iqhawe, kodwa ayi cha, wena uyiqhawe lami, ngoba usinoko nje singanakile. uNkulunkulu wami, umuntu kodwa unethalente, kodwa isinoko singanakile nje, uyabona, akunakile, kuhlala kuyisontela umlomo nje. Yabona nengane zakwethu, uGatsheni lo. Shamona nengane zakwethu, uGatsheni lo. Ngizobe ngilapha eRockville, eMnambweni, ahlangana khona ngo-7. Ngiyabonga. Into esuke iphoqelekile ngokukhuluma, kodwa ke mfowethu, mawuthi ke wawushaya ama-hit unyaka nonyaka, uqinisile. Umlando wakho, 10 leminyaka ushaya ama-hit unyaka nonyaka, khonzile ke nokubalisa nje unjalo nje, niyafana nje noBhekuzulu, leli bhimbi la ngapha eLokojaneni, eBergville, lo bhuti lo waseBergville osindwa isihleke. Lokugidayo. Bhekuzulu. Lokugidayo. Kuthiwa uBhekuzulu.